Sanibonani kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje kubingelelayo yena umthethwana kadlodlo mathini wacebisa intombi zamshakazelo wazimshazela udala zamqomo sangoma sani sikho mfulana fica usho nayo tshana athi umntwana omntwana qhumana nonkomo bayakutshela abantu lwazi ngane zakwethu namhlanje sikha phezulu sikha eyishisa bhe njengoba nazi ukuthi kumaskandi nasenkhundleni zokuxhumana ziyenzeka nje zizonke ama-topic esinawo lana igcwama elisha njengoba umkilo wemanga enza ezibuwayo kulamalanga no. Asikho bade futhi asikho bafishane siphakathi nendawo nje njengebala lethu njengobude bethu ngane zakwethu sigxuma sihlala laphana ke igcwama elisha izolo lidedele ingoma lapho khona ethi ke Inkalakatha abantu bathukuthele kakhulu bathi ke nawe futhi usuyinkalakatha usuyaphoqa ukuthi futhi usufuna ukuthi uyinkalakatha yangempela ngoba kade wawukade uthe uyindlaka uyiphika yangempela ulutha khona ke laphana ke uma jota ngane zakwethu laphana ke siyafisa ukuthi ke sithathe umlaleli wethu oyedwa lapha khona ke ephawula ngayo le ndaba 0798414163 0798414163 sicela ukuthi usifonele kuyo le namba uma kuwukuthi nje usunalo udaba noma uyafuna ukuthi ucommente mayelana nalolu daba right ke laphana ke mahlabela phambili nizokhumbula ukuthi kuyoba negameko khona lapho khona ke uma balengwe eboshiwe asingakazi ke nathi noma singakatholi ukuthi impela ube boshelweni ngoba lapha kusolakala ukuthi ke umuntu okhwabanise izimali kodwa ke ubuye waphuma ngayo ibail waphuma wabungazakele kona usuku lwakhe lokuboshwa. Mahlabela phambili ke sibona lapha ke ukuthi ke esifikelwe ezibuhlungu kakhulu ikakhulukazi endimeni yomculo wesintu ngoba negospel iwona umculo wesintu sidlule lapha ke umama uDebora Fraser lapho khona ke unomcebo zikode ubekhala kanye nabantu ekhala kanye nabalandeli ukuthi ke akazi ukuthi kwehleni lapha emculweni kodwa ayike into ezoshiwo ngoba kuyofanele ukuthi abongwe nakhona ukuthi umkhumbulile umama Debora Fraser ilapho khona ke abonga khona thina ke uyabonga ukuthi umkhumbulile ngoba akufanele kubongwe okuhle kuphela unomcebo zikode ube sekhalisa abalandeli wacula ke izingoma laphana ezimnandi futhi kanti ezinohlonze zahlabela phambili khona la kwelaseGoli mahlabela phambili lapha ngane zakwethu ingoma kazo lonke ibukeka izophazamiseka noma ingezokuphazamiseka kodwa izophindwa sasegcwalisa emabhida mawuthi khumbula kahle igcwalisa emabhida ukuthi kwenzakalani ezagila umthandeni egila nje kuvuka abalandeli bephelele bonke kanti futhi kuze kwazopetulula kubona nyaka ukuthi ke wayengene kanjani lapha ke igcwalisa emabhida nalapho na ingoma kazo lonke ngathi kushube kakhulu bafethu njengoba abaculi bephelele bonke bephume beyizinkani kube kushube kakhulu umculo uniyazi nani ukuthi uyedwa siyazi sonke ukuthi umculi uyedwa umculi obukeka ikhuluma noma indaba yakhe ithathelwa phezulu ukuthi ke yena why engabangabikho lapha ke kwingoma kazwelonke ekuyena ke umthandeni ube sekhetha ukuthi ke avele akhiphe iCD ngalolu suku langomhla ka4 June kanti ke uthena iyobidayisisa owensango lapha njengoba nazi ukuthi insango idayiswa lana kwelakithi ingekho emthethweni nalapha ke ama-CD yakhe ayobidayiswa okungekho emthethweni ubeke esebonga ithuba wabonga nethuba ogeni omgcineka abamuphe lona ukuthi ke bamvezele bamhlanganisele abantu uthena ke amapara ama-quantum awu2 ayobe khona edlulisa wona ama-CD njengoba sazi ke ukuthi ama-CD aseya ngokushabalala manje kodwa lapha ke akakhohlwanga ukuthi uzwakhipha kanti futhi na online ke ayobe etholakala umculo wakhe uphelele wonke. Mahlabela phambili ke ingane zakwethu lapha ke sibuka lapha ke udaba olukwela trenda futhi kuleli sonto kuvela ukuthi ke uKhuzani ukhale wazithulisa ngengoma abese recorde naye umama uDebora Fraser lapha khona ke abezocula bobabili besifakiwe studio kodwa ke ithuba lokuthi iphume noma beyicule ndawonye estage bengazi belithole eliphelele ngakho ke ube sekhala eyithulisa ke engicabanga ukuthi ke iyobe isivela ngalo ke usuku lwangomncwabo lapha ke lwakhe umama Debora Fraser njengoba manje kusana memorial service usuku ke belingakadalulwa ukuthi uzofihlwa nini.
Kanti-ke sibonge laphana-ke kuMbuzeni amagalelo akhe asewavezile noma athe esembusweni wamaciko wawaveza ukuthi-ke yena uyafundisa la eGoli, unesikole uyamsesha nje uthi Mbuzeni Maskandi Group lapho khona-ke oyobe usumthola khona. Ngabe-ke ufuna ukufunda isiginci, ngabe-ke ufuna ukufunda ukuhleleka komculo, uthena yena ufundisa kakhulu la kuMaskandi, nawo-ke amajezi uyawafundisa ngokuhlelekile kwakhona, uyofundisa futhi nase-Netherlands. Ube-ke esaveza ukuthi yena akawajoyini ama-competition kodwa ube esejoyina-ke ube esebizwa-ke kuthiwa akazohlonishwa-ke ngazo-ke iy'gameko zakhe. Ube esegqugqumezela omaskandi abancane ukuthi-ke abagxile esikoleni ukuze bekwazi ukuthi noma besayina ama-contract noma bezwe kuma-interview bengafake maybe ayidoti-ke ngabo-ke ngokuthi-ke aba-understand. Kanti laphana-ke kuthi wena uMbuzeni abalandeli bakhale ngophuzo olutakayo kodwa base bethi-ke hhayi cha, usemkantshubomvu kuzona iy'nkundla-ke zey'ginci ngoba uma kuwukuthi ulalele kahle-ke umbuso wamaciko laphana-ke i-podcast ebekuyiyona abebekuyona bevezelana khona ikhono, beveza khona ikhono nonyoni emhlophe. Lapho khona-ke uMbuzeni abe-correct-a khona unyoni emhlophe. Cabanga-ke umuntu odakiwe e-correct-a umuntu ophilayo laphana-ke kwingoma kaMfazi Omnyama nezinye nje iy'ngoma ezithi azibe ningi khona laphana-ke obelokhu emlungisa khona. Kanti-ke uMbuzeni ebefele ehlale ngqo odabeni lwesiginci lapho khona-ke isiginci sakhe sizwakala kamnandi kanti futhi sinohlonze. Kuyikho-ke ukuthi-ke indlela esidlalwa ngayo indlela yakhe yena ayefundise ngayo noma indlela yakhe ayijwayele ngayo-ke isiginci sakhe. Kodwa-ke siyayikhuluma enye into ezwakalayo ngendlela eyisimanga. Kanti-ke masihlabela phambili abaculi bamaskandi bakhale kakhulu ngendaba yokuthi-ke umculo usuzodayiswa online kakhulu ngoba thina ndlemnyama ikakhulu kwethu sikholelwa entweni esiyibonayo, asikholelwa entweni esiyizwayo noma esizoxoxelwa ngayo noma kufuneka siyi-download ngoba kwezinye izinto siye senze izinto esingayi-understand ukuthi mase kudleka imali engaphe kohlelo ebelihleliwe ngaleso sikhathi ebese sibone ngathi-ke iy'tolo za-online zidla kakhulu. Ukhala laphana-ke unyoni emhlophe wathi le nto yokuthi-ke umculo usuzodayiswa online uphinde futhi udayiswe-ke ey'nkundleni zokuxhumana iyabalimaza kanti futhi-ke iyabafula kwelinye isayidi ngoba awusaphoqi ukuthi-ke uhambele zonke iy'ndawo, uhambe udilive ama-CD noma-ke uwahambisa hand to hand kubantu. Kanti-ke ukhale ngokuthi abanye abangafundile kodwa uthole ukuthi umuntu uyakusaphotha uyaye afune i-CD yona qobo layo athi-ke mfakele ephephu yena ufuna into azoyibona, hhayi into azozwa ngendaba noma azolokhu ecinga emafonini ngoba abanye abalandeli abakholelwa-ke ukuthi-ke umculo uyabakhokhela abaculi online mangabe bewuthenga. Kanti ziningi-ke iy'ndlela zokuthenga umculo ngaphandle kokuthi ungakhokheleki. Ilokho-ke okungafuneka kugqugqunyezwe kodwa-ke uMbuzeni ubesekhala ngokuthi-ke kufanele ukuthi abaculi noma kube nendlela okuhlonishwa ngayo umculo wabo ku-WhatsApp. Ukhale ngokuthi-ke iy'ngoma akufanelanga zisendwe ku-WhatsApp ngendlela yakhona. Kanti-ke ukhale ngokuthi abantu noma ukube u-WhatsApp abakwa-WhatsApp banecebo bekumele benze icebo lokuthi-ke iy'ngoma zingasendeki nje ku-WhatsApp. Ilapho khona-ke izwi lizobuya noma ilapho khona-ke umculo uzobuyela esimeni sawo njengoba wawukade usesimeni sawo kakade. Kanti-ke masihlabela phambili laphana-ke kuvela ukuthi-ke uMtekhala usevule iqembu lakhe lapho khona-ke enoDoxzini kanye noMaqatha. Isihloko sabo sithi-ke imiyalezo esingazi noma abantu ababeveza ikhono labo ngoku-design-a noma ingoba kuliqiniso ngampela kodwa-ke siyathanda ukuthi-ke sidlulise imiyalezo efana naleyo. Bafethu noma kungathiwa kunjani siyacela ukuthi-ke nikhuze umfowethu lo ekuthiwa umfanu nation usezongena ey'nkingeni manje. Izinto akazenzayo laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana zokuthuka abaculi noma zokubhixa abaculi zibukeka zikhula usuku nosuku lapho khona-ke singazi noma usuke edithile noma-ke usuke kuyi-original kodwa nje abanye kwathi ngelinye ilanga ethuka umculi kanti abantu sebayalandela into yakhe wathi hawu kanti bakuphendula ngampela. Okusho ukuthi-ke umfanu nation uzoyifaka ey'nkingeni ngoba akekho umculi o-entertain-a leya nto yakhe. Bonke abaculi bayithathela phezulu kanti futhi babuye bemphendule ngenhlamba lapho khona-ke ezophelelwa khona amadlelo aluhlaza ngoba abaculi
Akuthina sonke esikholelwa ukuthi abaculi bayizidumbu. So abaculi bahlakaniphe ngendlela eyisimanga, kanti abanye futhi-ke indaba yabo bayayisukumela uma isingene shi ey'ndabeni. Kanti-ke abalandeli abanye bayalibonga igciwama, abanye bayakala ngokuba khona kwalo noma ngokuqamba amanga kwalo. Kuvele kanje. Omunye-ke ukhaliswe ukuthi-ke uthena gciwane elisha mfowethu siyakulandela impela kodwa amanga akho uyasibukanisa nabantu manje. Lapho khona-ke uMthandeni bekade ethe uzovula khona isikhova F_M lapho angasasivulanga ngendlela ebekade elindeleke ngayo. Kwalindeleka abantu baze bakhala ubusuku baze bayithulisa-ke. Uthena-ke amanga akho qhawe lethu asibukisa nabantu kanti futhi-ke ayasiqhatha negenge yasemandaba. Ngakho-ke siyacela ukuthi-ke wehlise amanga. Kanti futhi uthe uyambonga uMthandeni. Uthena uyabonga uMthandeni ukuthi wafundiswa ukushera uma ebuya emcimbini, akabuyi nje abe ugomela kwesakhe. Uyazama ukuthi aphe abantu ama-airtime kodwa-ke bese kusho khona ukuthi-ke abantu baningi. Siyafisa-ke ukuzwa uvo lakho noma ukhomente uphinde ushere futhi. Kanti uzokhumbula ukuthi-ke uma ubukele ividiyo yaphela unelungelo lokuthi-ke usendele i-summary yakhona-ke ku-WhatsApp ku-079 841 41 46 41 46 3. Usichazele ukuthi bekhuluma ngani. Ilapha khona-ke uzoyibeka ethubeni elihle lokuba ibhoza yamabhoza, noma uma usichazele kahle ebese siyothi nje mfamfa ngo-R100 e-wallet. Lapho khona-ke sibonga ukuthi-ke ube yingxenye waba kanye nathi ebunzimeni nasebuhleni. Ungakhohlwa kwethu ukusubscribe. Kanti-ke nawe kade kudrayivela khona-ke uhlelo uyena-ke uthuthuka nokadludla-ke uMathinta wakacebisa. Ngaphansi kwayo-ke iGolova TV. Lapho khona-ke sisuke siveze khona-ke inkezo ishisa bhe.